Amagroup awu-2 hambani ngapha ayihambe le Toby! Sobaba mkhulu mathakabuke nomakhamngeni bayetha sihamba nengonyama la ekhona izoqhubha usiko bese ngidedela yona kakhulu ngenkulu inhlonipho uqhuthu usiko lokho esikwenza la bafowethu phansi amandla siyakhuleka ngiyabingelela kakhulu bafundisa abaholi bendabuko neqembu lomkhonto wesizwe. Hayi bantu bami ngithi sesikhona ukhona umsholozi osakhele ikhaya elisha. Njengamanje sizokhuluma la nondodana wami sibela abaholi bendabuko abalapha ngokwesizulu. Mina ke igama lami ngekudetsile Ntshaba ngokuzalwa la eMtshezi Themba Lihle. Kodwa ke ngidume kakhulu ngekagogo Ntshaba la emkhontweni. Kusho ukuthi uma ungakangazi hayi usafika emkhontweni awuyazi. Sizomema la inyanya endala amakhosi akwaZulu abanikazi bomhlaba. Simema idalwa zakwaZuma amatomela abanikazi bomkhosi. Abanyakazile yathi indoda mayisiqala ocelemba bevuka ungamalala bemphosa emajele nakulona elijele sikulona. Namhlanje zosusa isithunze sibe simnyama ukuthi ungamalala angaphinda abuye kuleli jele. Ngoba wayethathwa ngomkhonyovu befuna uzombulala. Kodwa uNkulunkulu ngoba indoda ilenesiphiwo uNkulunkulu ahamba phambi kwayo. Babefuna ukuyihlonisa emawolo kodweni lapha basebesethe khona zonke izinto ukuthi izofika iphakela ukudla kunobuthi. Ijove ngemjove emangalisayo ukuzihambe emhlabeni. Ngikhuluma ngonophunyuka bemphethe. Ishimshane sezulu. Ayambe enkulu. Elahlobe emini. Wavaleka wonke umhlaba. Ungamalala ke lo kodwa indoda ongayithemba. Indoda engacanazi, indoda nje engacamalazile. Indoda ekhuluma konke ofuna ukuthi ikhulume. Ngiyabonga ke Nkonto omuhle emkhamase. Asibambeni siye phambili. Sazi ukuthi sibhekane namasela. Ngoba kumanje bakhona ababekwe hotela yithini. Ngathi asiye manje uzofika ubathole. Bagayisa ivote singazi ukuthi lo belibalo ubani. Ngoba siyobe sikhona. Ngimemeza inyanya endala ke. Ngimemeza izalukwazi kwaZuma inzala abantu. Ngimemeza uMamthembu noMamkhize. Ngithi abaqoqe bonke omalokozana babo sibambe lempi. Ngimemeza amakhetha amadala akwaZuma umatomela kusuka phansi amafahleni. Ngithi bazogada bonke kwetele phansi kumsholozi. Ngithi bayethe Umkhonto wesizwe ubula okwakuboshelwe khona uJacob Zuma ejele laseScotland uyokwenza inhlambuluko.